U-anyanisi, ukufakwa komquba. U-anyanisi uyimfino edumile e-Afrika. U-anyanisi unama-vitamin C ne-folate kanti une-peptide esiza kakhulu esifeni se-osteoporosis. U-anyanisi utshalwa emazingeni okushisa aphakathi kwayi-12 kuya kwangama-25 ama-degrees. Kanti umila kahle kakhulu ezindaweni ezibandayo kunezishisayo. U-anyanisi uthatha isikhathi ukuvuthwa, izinyanga ezine kuya ezinyangeni eziyisi-7. Ngakho-ke kuhle ukusebenzisa indawo encane uma uwutshala ngoba ikhona eminye imifino ongayitshala ibe miningi kunawo, njenge-spring onion. Tshala u-anyanisi uma sekuphele ihlobo kuze kube isekwindla kodwa udinga ukuwuchelela lapho usemncane. Uma utshala endaweni enkulu, lungisa olayini ababili babe amasentimitha angama-20 ukuhlukana ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwabo. Ingadi encane yona kumele ivundiswe ngomquba size sifike emasentimiteni angama-45 bese utshala olayini abathathu babe amasentimitha angama-20 ukuze ube nendawo eyanele. Beka intambo yokukala engamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni bese uyixhuma nesinye isikhonkwane esiseceleni kwaso. Beka izikhonkwane zesikhashana ngamasentimitha angama-25 ezikhonkwana bese ubeka intambo ukuze wakhe indawo yomquba. Yiba nesiqiniseko sokuthi izintambo zinamafindo aqinile futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise ubuye uzehlise. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha ayi-10 lapho uzotshala khona uveze umhlabathi. Faka imfoloko emhlabathini ibe amasentimitha angama-30 ukushona phansi bese uyayidonsa kancane kuze kube umhlabathi uyathamba. Susa amatshe namagabade ngemfoloko, kodwa ungalingeki ngokuphendula umhlabathi, ugabe nje. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha ayi-10 uhamba ngolayini. Ngenxa yokusondelana kwamasentimitha angama-20 olayini, kulukhuni ukumba imisele emifishane yezitshalo. Esikhundleni salokhu, lungisa imigodi esandishi ngokumba ngamasentimitha 5 omhlabathi phakathi kwamasentimitha angama-25 izintambo bese uyibeka phansi. Ukulungisa umhlabathi one-acid kumele wenze indawo engamasentimitha angama-25 bese ufafaza isandla esisodwa somlotha wezinkuni imitha nje ngalinye. Faka isentimitha elilodwa lomquba emgodini bese uyawuhala kancane. Mboza umquba ngomhlabathi ngokwenza i-level. Lokhu kuzoqinisekisa ukuthi kukhona ukuhlukana phakathi kwembewu nomquba ukuze imbewu ingashiswa umquba. Cindezela phansi emseleni ngamasentimitha 2 namasentimitha angama-22 ububanzi bese uphinda lokhu njalo ngamasentimitha angama-20 olayini. Tshala imbewu ka-anyanisi ngamasentimitha 2 ukushona phansi bese ihlukana ngamasentimitha 5. Kubalulekile ukuthi imbewu ka-anyanisi ithintane nomquba. Ngakho-ke mboza imbewu ngokuvala umsele bese umbambatha umhlabathi kancane. Ungayibuyiseli ingubo yomdali kuze kube izithombo sezimilile. Emumva kwalokho usungayibuyisela emaceleni ezitshalo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali imboza ngamasentimitha ayi-100 bese ubugqinsi bayo buba amasentimitha 2.9 ukugwema ukhula kanye nokuthi ugcine umswakama. U-anyanisi utshaleka kahle ngezithombo ngoba uyashesha ukumila. Sebenzisa i-double stick uyiphendule ingene engubeni yomdali bese uyayicindezela emqubeni uze ufike lapho ufisa khona. Phusha lezi zimbobo ngamasentimitha angama-20 phakathi kwezintshalo namasentimitha angama-20 olayini ngokuma ngokwedayimani.
Imba isithombo bese uyasicindezela phansi nge-dibble stick noma usebenzise umunwe wakho ngokutshekile ucindezele umquba kahle ngesezitshalweni. Lokhu kwenza ukuthi izithombo zingagobi futhi umoya ungangeni ezimpandeni. U-anyanisi uthatha isikhathi ukumila, izinyanga ezine kuya kweziyisikhombisa. Ngakho-ke kufanele umiswe kahle ngaphambi kokuthi ubekwe. Uma amahlamvu eseqala ukuba nombala ophuzi, hlephula amahlamvu awo kodwa ungadonsi kakhulu ukuze usheshe wome. Uma usuqedile ukukhipha izigaxa zika-anyanisi, zibeke endaweni enomthunzi neshaya umoya. Sebenzisa lezi zigaxa ezilimele kuqala bese uhlala uzibheka ukuthi azinazo yini izifo. Isamari. Gaba olayini abahlukene ngamasentimitha angama-75 kuma-row, bavuleke ngamasentimitha angama-25. Imba ukusandishi okubanzi ngamasentimitha angama-25 kushone ngamasentimitha 5. Faka isandla esisodwa esigcwele somlotha wezinkuni ngemitha nje elilodwa. Thela u-1 cm lomquba kulomgodi osandishi. Uma uzofaka izithombo, vala kube i-level bese ufaka ingubo yomdali. Uma ufaka imbewu, vala kube i-level bese wenza imisele eshone ngamasentimitha 2. Tshala izithombo zihlukane ngamasentimitha 10 kolayini abaqhelelene ngamasentimitha angama-20. Uma utshala imbewu, ayingene phansi ngamasentimitha 2, ihlukane ngamasentimitha 5, ugqibe kube i-level. Uma isimilile imbewu ihlukanise ngamasentimitha 10. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.